Uthi bewazi nje isimo somzimba wakho indlela abantu abakubuka ngayo. Ubukhulu bomzimba bungakwenza uhlale ukhathele, uhluleke na ukusebenza, uhlale ujulukile, kugcine sekunephunga elibi emzimbeni wakho. Uma kunjalo, thola i-body shape care kaBabu Dokotela unciphe kahle emzimbeni. Umzimba wakho ungalengi kodwa unciphe ngendlela efanele umzimba wakho. I-body shape care kaBabu Dokotela iyatholakala eThekwini noma usishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. Khumbula, isimo somzimba wakho singalungiswa i-body shape care kaBabu Dokotela. Siyabingelela uBabu Dokotela bakwesizwe bawujabule mfana umhleje kahle no. Hayi lokho ihluphe ngokotini awuyeke kumqhela ngekwenzela uthola ngwenzelo baba umdletshe ensimbini oyiJericho. Niyamazi umdletshe othi nginike umdletshe uthi kuphi umuya kumdletshe usuka la uthatha umgaqo ngathi wembumbulu ufike phezulu ensimbini lazenzeka khona izinto. Uma usuchezuka lapho go right uyishaya imoto udlula le ndawo ngazi ukuthi i-civic center kaMasipala ufika umgaqo uhlukana kanje wena uma usuthatha lo ka left umgaqo. Babu Dokotela bakwesizwe bawujabule mfana umhleje ngehle umzulu amancane sanyisulu futhi ngixolisa. Ake sikhulume lana nanku umsebenzi wasehlozini. Umsebenzi ithonga lesinike wona lefuna ukuthi sinazi sengawo ukuthi ukhona. Ukhona yini uyiqiniso. Ngiphethe amadoda lana avuswa ngoju. Honey. La madoda lena uma uzokhuluma nawo afuna uju. Abantu bazodida bazoshutha into ethele esigubhini cha. Ubeka la madoda la uma usuyathela uma usuyakhotha uma usuyashisa uwatshela kodwa kungene uju angene ngoju kwena ungakhothe njalo athanda into ezimnandi. La madoda la umsebenzi mkhulu. Amadoda umuntu uthi Babu Dokotela ngiyagembula. Babu Dokotela ngidayisa ngemfuyo, ngidayisa endalini mkhulu. Inkomo zithengwa. Babu Dokotela ngidayisa ngeenkukhu, inkukhu ziyafa emakhetshini. Nansi into engikunika yona. Uthatha uju olibeke la. Watshela madoda. Waxove noju watshela umuntu usiyakhotha. Umuntu usiyawashisa. Musu usiyawashisa kehle. Washisa watshela ukuthi impumalanga intshonalanga iningizimu mina ngifuna imali la ekhaya. Kuthi kanjani namadoda asebenzani. La ekhaya angalanjwa nekhona. Washisa la madoda mkhulu uwatshele ukuthi uthini. Kodwa afuna uju, uthatha wona uwathele la. Uthatha uju ulithele la. Umusu wathi kanje. Uwaxove ngokuthi ukhulume nawo. Even uhlusha umfazi. Umfazi ufuna ukusebenza ngenkani uvakasha kubo njalo sibanga nje lesicefana vese. Ubanga nesidina nje njalo nje phatha ngeweekend uyobheka uma wakho kula nyanga okwenza ukuthi kule nyanga hayi bona kumhlola bo. Uyabusa nje ne hairstyle. Naka amasimbi engijwayela kabo. Kanti usuluka ubani manje futhi? Athi hayi nje ngifike nje engacelele ngane ngasekha ngathi unamanga udoda ubengekho endodeni kade kwenye indawo wami wadlula esaloni. Naka amadoda watshela ephuma nje wathi umusu wathi watshela uyabona nje obunamakhumbi wayeka amakhumbi abafana bayathathe lapha khona wena tshela la madoda la uyazazi inkabi zakho ukuthi zirenka kuphi uyawatshela ukuthi inkabe emoto ezilayisha endaweni ukuthi ngifuna ukuthi imoto labafana ngeke uhambe ukuchela imoto zakho ngomuthi thina mesiphethe umuthi siphethe umuthi affecta noma uba noma ngabe ukuphi amadoda la umsebenzi engifuna ukuthi uzowathatha. Ngifuna ukuthi uzowathatha mkhulu ngoba njengoba siya kumashi nje kubhibha isilonda nawe ngeke uzuthande kusindwa ngisho ngathwele kodwa ngifuna wena umthwalo wakho ngwehlise kodwa ngwehlise ngomuthi uma uzothatha la madoda ngizofuna ukuthi uphathe imali singayifaka ebanki ufike nje uyibeke lana ngoba musu usuyibekile le mali ufuna mina ngiwathathe la madoda ngithi ngiwathela esandleni sakho bese ngithi watshele la madoda manje ukuthi nansi inkomo yakho oyikhiphile uyawathatha okwenza ukuthi nokuthi uwashise phambi kwami imali uyibeke la imali uyibeka la phambi kwabantu 20,000 beka 20,000 la washise la madoda wathathe kodwa phela uzowathatha emini uzowathatha ebusuku ngo12 washintsha futhi uzowathatha ebusuku ngo12 funa wathathe ngamasiko akhona ngoba mina angiyifuni into ewubhayizana yabo ngifuna wathatha amasiko akhona ake ngikhulume nanga umsebenzi waDokotela uBabu Dokotela wenzayo bayangazi abantu sengichazela okuningi ngoBabu Dokotela but umsebenzi wenza mentoring izinyanga ukukhuphula izinyanga ukukhulisa izinyanga ngokwamabhizinisi nokukhulisa negodlo sabo umsebenzi loyo onzima ngendlela eyisimanga wena ungawuthatha kancane ngibanika i-channel mahala
umuntu ongishuthayo akuyena waseThekwini waseLimpopo umuntu ongishuthayo lo waseTanzania ngamxoxa bangena isicefana lo engifundisa iSwahili enkana ethe yendoda uzizongifundisa izinto ngamxoxa waseLimpopo lo muntu nje behlala uyarent oshuthi mina mengimbize lezongishutha engashuthwa abanye abantu funa ngimkhokhele loyo ehlela angimkhokhisi i-channel imala lo muntu owashuthayo ufuna khokhe lo oshuthayo ufuna enze i-video editing aposte enze yonke into fine bese ngithi lona akeze ne-stationery sakhe akabhale into azokhuluma ngayo kuyabhalwa ke mesokhuluma kuba nentenje yabo kuba nentenje yena sithi afike nephepha elinje kuphela azobhala yena ekhaya ngepeni lakhe ngephepha lakhe awu understand yazi udabula noma iliphi iphepha alitholi nalabazambane balidabula abanandaba laba bantu badabula noma iliphi iphepha abuze lo muntu ukuthi ngoba phela ukhuluma umpedi akasazi isiZulu abuze uthi Dr Zuma what I'm going to do with this ngithi mina your client has used it as a model of writing uhlula yini i-writing pad yakhe ithenge lento ayibizi lento vese wena iscript esakho sibhalile abakwazi ukwenza lokho ipena abanalo usukwenzile ke konke lokho idlala isiphose ke into yakhe o emephuma nje amelanga abuze kule ubaba lo athi izophuma nini video uthi wena video uzoshutha ama video amangaki sishutha 10 20 ngosuku ngoba meshutha nje usuku lonke ufuna ukwazi uphuma nini video sithi asazi nathi wena subscribe ku channel izongena efonini iphuma imisiphumile ngingamfona after 2 days imbuzo wayibona injani ivideo yakhe athi hey siyaphuma yini ngithi mina awukazi uyibona angaze ngiyibone awusubscribe ku channel akwenziwa kanjani lento angiyazi lento yepho into social media ngizazi lapho umsebenzi ke lo sibhekene nawo sisuke lapho bamfonela abantu abamtholi bayidinga bamfonela abantu bamthole mase bethatha imoto beyakuyena bese efike edolobheni akasalibamba ucingo akasatholakali ke nje futhi bazi bajike khona bajika besuka eGoli bajika babesuka eGrahamstown bajika eStenga baphinda emuva akasatholakala ucingweni nami ngathi ngiyamfona azayiyeka akasathola lo cingweni bese ngimthola after 3 days uthi hey mina Zuma ngifuna abantu abafona njalo ngangise casino. Can you call people to come bafaka u5,000 yokubook uthathe lo5,000 uye nayo casino for ugembula ngawo bese fona basathola? What kind of mentorship is that? You cannot do business with people like that. Nje ubona abanye ngibafeza out abanye ngibafeza because akuyona lento mina engiyifunayo. Ngifuna mina umuntu ozoba obedient, ngimnika ama orders awenze apply basizakala abantu. Babu Dokotela sesifakile ke imali ukusibani sesamthola wawumi interview wawulona wawumi interviewer lapho. Sebeyifakile abantu imali abasakutholi. Service abayifuna abayitholi. Wona ke msebenzi sibhekene nawo lesisho ukuthi ningawuthathi kancane umsebenzi wobunyanga nokuthanda abantu ngoba ngiyabathanda labantu ngifuna ukubabona bephumelele bakithi. Ngiyabathanda ngifuna ukubona kodwa nje kunzima indlela esimanga. Ake siphume nje lapho. Ngifuna sikhulume lana amadoda abantu besisa abaphuzayo. Amadoda ahlala emathaveni, amadoda adaba utshwala. La amadoda lawayana uyazi Babu Dokotela akaphuza utshwala futhi angidaba nje utshwala ngithathe nje kanjalo. Ngiyona nje uhlobo edaba utshwala mina. Do you know ukuthi amadoda aphuza iwona nemali kunabantu abangaphuzi? Angiyiphinde lento. Amadoda aphuzayo iwona much better financially kunamadoda angaphuzi. Do you know why? Because they know how to detox stress. Indoda engaphuzi it augment with stress for 7 days. Ibanjwe stress one way. And ayikho ikwazi ukubridge ngendlela. Iphuma la iyekhaya ifike ekhaya yoxaba nonkosikazi kanti lengaka imali ayikho ukuthi nokuthi and lo muntu usheshe shawe stroke and we neutralize ukuthi abantu abaphuzayo they've got much better system of calming down their nerves. Not to be caught, but calming down their nerves, behave again, and but they come up with a vision of no, okay, fine. Ngizophuma nje lento sengeke ngiyeke ngiyimise but sesiyaprove ukuthi abantu abaphuza yibona abanemali kunalabo abantu. Angithi hamba uphuza kodwa ngeze ukuthi wazi njengoba ungaphuza and futhi awunayo imali kukhona into ongayenzi kahle ngoba nabo abantu abadaka utshwala usebenza kubona even boss yakhe yaphuza. Do you know that iboss yakhe yaphuza ayiphuza boss yakhe okay kulungile le tax obuyigibela umnini wayo yaphuza
Unama-tax awu-8 wena unalutho. Unama-tax awu-8 awunalutho. Unama-tax awu-6 awunalutho wena. Kodwa uthi uphuza uthethe ungcono. Ungcono ngobani? Ubungcono lokho kusebenza kumuntu ophuzayo wena ungaphuzi. Ubungcono yonke leyo. Babu Dokotela ufuna ukuthi into uma uyibone moyindoda ingasile uyenze, uyibone indoda ibesile iyenze. Angisho ukuthi hamba uphuza utshwala, ngisho ukuthi akuzibheke zinuka amakhwapha ukuthi wenza kanjani wahlula abantu abadakwayo. Wena ubungadakwa, uhlezi usobha. Lo sobha wakho usebenzisa ukwenzani? Yebo usobha usebenzisa ukwenza ini? What are you doing ukuba sobha? Nothing. You cannot be a vacuum-minded person. Put something in your mind and start to contract something. Babu Dokotela ngakuthi angeke ngibheke lento amadoda aphuza ukuthi yini manje anihlule. La madoda ngiyahamba ngeSwazini ngeSunday. Ngizohamba amadoda ahlukahlukene eSwazini. Ngoba kunamadoda lapha abangafuni ungitshela imaphi. But bathe qala kule ndoda le iyazana lamadoda bangeke bakunike uma ufika ungahambi nalamadoda. Kunamadoda afuyile eSwazini. Lento lena abayithola eGomba province. IGomba kunedolobha lapha ekuthiwa iAlto Benfica Rural South. Bafuye lezi zinto ke lezi. Bazithola ke ishushu zifike eSwazini. Ngifuna ukulanda leso silwane leso. Leso silwane leso wena uzosipha iklabishi, ucarrot, ubanana lohlaza ongakavuthwa ithanda lo banana onjalo, amahlala. Lento uzoyakhela iwendy house. Uyibeke kwendy house. Lento ufuna ube no 200,000 but cash not EFT. Uzoyakhela iwendy house, wendy house. Musu uyifakela amaplango nje phakathi ezomakona ngoba izwana nokuhlala phansi iyalimala lenyaweni ngoba kufuna izandla inyawo zazo zime kanje emihlile. Siyayisusa ke iziboya. Suse leziboya lezi uzishise. Uzifake emanzini uma ugeza uyishise ebhizinisini yakho. Into yokuphumelelisa umuntu. Into esiyifunayo kulento iziboya ezintsha. Funa iboya meziqala zihloma ubuso ugunda lezo ziboya. Hayi njalo phela, hayi njalo. Awuzomela lokho ugundana nesilwane. Lesilwane sifuna iziboya zaso ungasibulali. Sifuna iziboya zaso kuphela. Amanzi esiwaphuzayo, amanzi asuke nensile yakho kade ugeza ngawo. Ukudla esukudlayo usiphekela uphuthu but lingavuthwa kakhulu. Yangizwe ukuthi ngithini? Mase lo uphuthu ufake umuthi ekuthiwa umalivungu phakathi nomnukulumbe. Ufake phakathi usixovela lo musi yasinika sidle. Sikwazi ukuthi senze lento oyifunayo. Uma uyogembula right uyakwazi ukuhamba naso ushiye emotweni. Uma uyakuyithenda eserious site meeting uyakwazi ukuhamba naso ushiye emotweni. Uvule nje amawindi kahle ukwazi ukuthi singafi. Alikho iphoyisa elikuvimbayo uhamba naliyanto khohlwa. Imoto isabeka into ongazoyibona. Ufuna uyidime nje kuphela ngoba uyazi ukuhamba nabamkhulu la phakathi. Sizonika abantu ke mengibuye eSwazini ngizonitshela futhi sesikhona kodwa kusala ngonilandela sona leso silwane leso. Ake singene entweni ezibaluleke kakhulu. Numerical decoding of wealth. Numerical decoding of wealth for 7 days. Abantu ngabatshela lento bangihike abathethu they're better than that. Yabona enza njena ngane yami. Thatha i-date of birth yakho with 8 numbers. I-date of birth yakho inenamba ezo-8. Akekho nani ezo-9 noma 7. Hlanganisa lezo nombolo ze-date of birth yakho. Kunenamba ozoyithola. ewu-27, ewu-32. U-32 uzobreaka uphinde uthi 3 plus 2 kuba u-5. That is a numerical number u-5. Kulungileke. Thatha iphepha. Uhlephule ophisa abawu-9. Uma usubhala u1 up to 9 kulamaphepha lawo. Thatha le phepha leli, lamaphepha uma usuwafaka esitsheni. Uma usuwashukuza kanje, washukuza. Uma usubhekela eceleni uthathe lodwa ulibeke la. Shukuza, phinde uthathe lodwa ulibeke la. Uma usuyabheka ukuthi ayiphi inamba uyithathile. Okay, uthatha u4 no6. Okay, 4 plus 6 uzokunika u10. Okay. 10 1 plus 0 uzokunika 1. Icode yakho oyitholile kube u1. Uyabhala u1. Nangakusasa wenza njalo. Uzolokwenza wenza for 7 days. Ubuka inombolo ozitholile la ukuthi zithini. Yakuzwe zithini wena. Uyawubona uMonday wakho njani, uTuesday wakho njani, uFriday wakho. Ila okwazi ukuzi-aligna wena. Unga-alignwanga umuntu. Inumerical yakho ithe u1 uyagembula ungayikhasini. Uzodle ungabhubhe induko.
uzodliwa ubhubhe induku uthe umuntu 2 wathi shaya 5 find out 1 wathi 2 wathi yabheka uthatha u2 no7 hambe ekhasini u9 lo u9 ushowcase u9 ushowcase awudabula inamba kaSathane yu9 u666 stand for 9 awu understand 666 stand for 9 asikwenzela 6 plus 6 usabala u12 hawu usungabala naleyo nto okay sobala u12 okay fine 6 plus 12 angayisense ifoni 6 plus 12 ba u18 okay fine bhala 18 hayi 80 18 musubhala 18 enzata break it down 1 plus 9 1 plus 8 is equal to 9 u9 uthola kanjani u666 this is a very very powerful number kaLucifer asikho isidalwa esake sadalwa uNkulunkulu esihlakaniphe esidlula Lucifer asikho nje asikho that is why he's carrying that number 9 as the highest number in the volume that is Lucifer and then uma ukuthi wena ungakwazi ukuthi njalo umwenza ifind lokuthola 9 you will become a millionaire automatically if your date of birth yakho yu9 you are stupid to be working ngiyakutshela nje mina abahakuncenga vese ungadabukisi yeka nje futhi lokubhanyeza amehla amakhulu if I date of birth yakho acquire u9 you are wrong to be working you have to be doing something ngena kwi-forex phuma fohla ngena kuma-product ngena kuma-banoi phanta because wena uyena wasemsebenzini ikhampani yabo ikhampani miyisitholile le information yagedalisha inamba yakho 229 ikufaka kwi-strategic position so that uzodonsa imali eningi for ikhampani ikhuphula ama-rebates and ikwazi ukungena jazz iqesha lixosha ngoba yakubona isidomo iyakubona ukuthi awusile ekhanda into ezinjenganawo ziyaxoshwa emsebenzini awu understand ukuthi umhlanje phakho inkampani ayidingi because you are too good for the company you lose a lot uzofundisa abasebenzi into ezithize futhi ekhamba and Numerical ake ngifanele elinye client lami lana undimanda ngizwe ukuthi uthini ukuthi ngiyamthola yini mengamtholi anginamsebenzi futhi imali yakhe kobe icwilile siyabingelela Babu Dokotela sithi happy new year sidina ukukhuluma ngonyaka odlule sikhuluma ngento eziningi angazi ke kulonyaka ukuthi ubaba uNdimande usekuphi manjena usekhona eMbalenhle usekuphi useseGrill ukuphi usebhetali usesestandardton ukuphi manje khehla eMbalenhle mkhulu umuntu wami ekhulu sinakho futhi umuzi wami konje lesikhodo sami sisembalenhle manje isembalenhle ngikhona konje nje la ngisebenzela khona manje isikhathi esiningi sisembalenhle okay 2024 sithenga imoto ezibizayo sigijima umhlaba sifuna into yokuphilisa abantu uthini kubantu kulonyaka cha mkhulu ngithi ikhona phela nami sitholile ikhona futhi mina ngitholile ngempela ngitholile futhi ikhona umuntu la efuna into esiphila yemsebenzi ibhizinisi aqonda kimi ufike niyize into efunakho mkhulu abantu uyabathembisa ukuthi mebeza kuwena khona abazobuya nayo mkhulu labanengi basize kakhulu lonyaka ophelile nalokuqala futhi bajabule kakhulu abantu lokuqala futhi babhithi futhi bayangena kakhulu ngeke abantu especially ngibe naso samanzi bayisemanzini the most yabo abantu baphuma bawuthola umsebenzi maJanuary namanje February labaningi abantu umsebenzi bawutholile baba Ndimande uqala unyaka inamba usuthola kweyiphi inamba namba indali lekhona mkhulu 072 8 74 114 sibonga kakhulu baba uNdimande uthe ukuphi nendawo ngisembalenhle e26 ngasekhaya mall eMbalenhle ungemuva sekhaya mall noma ungaphambili sekhaya mall imall iphambi kwami ngemuva kwayo ushuthu ngemva kwayo Babu Dokotela baba sizba ujabulile besikhuluma nobaba uNdimande uthi use eMpumalanga eMbalenhle ngasekhaya mall siyabonga Babu Dokotela itopic namhlanje bithi Isithwalo Saba Fana Isithwalo Saba Fana sidume kakhulu abanye bathi sama boys but maybe the sama boys bese bengakutshela iqiniso yabona le channel leni we have to deliver the best compete with no one
because asifuna ukukhuluma into zabantu, sifuna sikhuluma into zaBabu Dokotela channel. Uma sifuna isithwalo samabhozi, funa wazi ukuthi as from today, we are child of devil. We have to be told the truth. Because it's only a devil practitioner who can able to practice Isithwalo Sama boys. And the Isithwalo Sama boys will make you filthy rich, but you are more likely to die in prison. Because you are becoming a vampire. You are becoming a vampire. Isithwalo Sama boys, isithwalo lapho ukuthwala khona ngabafana. Uba nabafana yonke indawo, wherever you go ufuna ube nomfana khona. But lo bafana laba uyabakhulisa. You have to make them very rich, look very beautiful, and ubathande, bathengele utshwala, bathengele into zokugqoka. They must dress up very expensive. Very expensive. And then isithwalo sama boys, if uspusha kahle, you must even find a flat where you're going to keep those boys happy. Find a flat and rent a flat for that boy. He is your boy. You are grooming him because you need him. You literally need him. And thereafter, isithwalo sama boys, lo mfana ufuna umkhukhe in a sense that ukuthi akuphile, akulandela amantombazane, akulandela utshwala, nihlale lana ungalali nalamantombazane futhi. Kuthi nje ahappy namantombazane ahambe nemali ajabule amantombazane, naye ajabule yabo. Ungalali futhi nawe ubuyele kumkakho wena. Lo mfana uzogcina sekuthemba ngento eziningi. Uma usuyaqala uyamtshela iqiniso ukuthi wena uhamba izinyanga, uzohamba eTanzania, uzohamba endaweni ukuthi uhamba eSahel region, uyofuna imithi unezigubhu. Ajabulela ukuthi umtshelile finally mfethu usumtshelile yabo. Kodwa make sure that abantu bakuba bakwazi. Never akakubona ku social media abantu bakuba bethanda, kodwa never come in contact nabo. Isithwalo sama boys ke uma ke ususenza ke ususiphothula, number 1 iselfone yalo mfana uyayithatha kube sangathi ubhizi nenye into umuso uyiphonsa emgqomeni kaDoti eTavern lade nikhona. Yena akazonaka ukuthi ifoni uzothetha usayiphethe. Athi wathi ngibheka ifoni yami uthi ish. Uthi hayi kodwa kulungile samba bakhona esibashile lapha kanti uyifake silence uyiphonsa emgqomeni kaDoti. Usuhamba naye. Uzohamba naye distance ende nje distance ende. Uthi usuka umehlise emotweni. Uthi ucela akubhele into lapha ngathi khona into oyifunayo lapha ngathi iwona le nto la. Mhlawumbe isidulu umthethe ufuna isidulu. Athi hayi baba si right leso umusu yeza. Umusu ufika kusona udonsa isibhamu. Akayitshethe udubula yena ukuthi ubushaya phansi u1 uthi bale yamsona ngakudubula manje. Athi baba yini uphinde futhi umgeje igxalaba abo nje hayi kuyashuba abale umjahe lokho kuserious ashone phansi ube la ashone phansi umjahe yabona kade ngathi sangathi ungamjaha umvumela ukuthi akhuphuke intaba. Athi umethi mekhuphuka intaba ngespeed umusu uyamshaya. Musu uyamshaya ngoba umbonile gijima entabeni egijima zonke indawo ezimbi gijima. This is a spirit lesi sigijimayo. Akusagijima musu uyamshaya. Umshaya ngafu musu uyambamba uyana naye emotweni. Umthethi ngizokusa esibhedlela. Mufika lapha emotweni thatha isigubhu sakho leso umvala ukuphefumula. Ezothi esesathi kokoko musu uyamdedela mase kuphuma amahlwili akhe namagwebu kungena isigubhu neyivale lento. Emva kwaloko uyamthatha umdampa lapho umshaya lapho ubuyele emuva ubuza ukuthi akakabuyi yini. Isithwalo ke leso. Isithwalo lesi sengane zika Sathane. Isithwalo ke lesekuthiwa sona isithwalo sama boys ke leso. Uyeke lo msana ohlaba kutshela wami. Isithwalo sama boys leso esenziwa abantu asoke beyinikele enkolweni kaSathane ngokuphelele and then abantu asoke bengezi into zomnyanga. Eminyangeni ayikho lonto. Leyo nto usuku practice umsebenzi obusathane ngokuphelele. Uyingane nje kaLucifer nje ngokuphelele but asenziwa ke South Africa sasithwala abasazi South Africa senziwa ku Sahel region senziwa lapho phezulu ngako Burkina Faso basenza la ko Mali basenza eKumasi basenza leso sithwalo leso engisho ukuthi ufuna wazi ukuthi Volta region basenza leso sithwalo
eGhana basenza Benin basenza kakhulu sosithwala isithwalo kuthiwa isithwalo sama boys wena utshela ukuthi uzohamba nomfana cha uyatshelwa nje yonke into yakhona nemithi ngeke ngitshele imithi yakhona nemithi yakhona esetshenziswayo kodwa kuthiwa isithwalo sama boys kodwa kusala this is what you will be doing and leso sithwalo to make you feel rich very rich but at an expense yabantu. Mina I'm telling you this because wifuna ukuthi even abantu bazi ukuthi mebephumela ngaphandle bothatha izithwalo bobuya nento ezobaqhatha nomthetho South Africa baqhathe necommunity baqhathe nedlozi because benza into beyazi sinazo izithwalo eziorganic izithwalo zethongo ngendlela eclean kungafi umuntu phumani ezithwaleni zangaphandle phumani nje izithwaleni zangaphandle ngoba izithwalo zangaphandle azikho right isikhathi esiningi ziyanilimaza la iphela khona kuphela yonke into kwena Babu Dokotela bawusizibojana ufana uphekile siyabonga. Uthi bewazi nje isimo somzimba wakho indlela abantu abakubuka ngayo. Ubukhulu bomzimba bungakwenza uhlale ukhathele, uhluleke na ukusebenza, uhlale ujulukile, kugcine sekunephunga elibi emzimbeni wakho. Uma kunjalo, thola i-body shape care kaBabu Dokotela unciphe kahle emzimbeni. Umzimba wakho ungalengi, kodwa unciphe ngendlela efanele umzimba wakho. I-body shape care kaBabu Dokotela iyatholakala eThekwini noma usishayele ku-082 459 1816 noma ku-063 689-8922. Khumbula, isimo somzimba wakho singalungiswa i-body shape care kaBabu Dokotela.